Yebo. Oh light. Yeah. Alright, injalo ejik manje. Injalo ejikike uma sinje. So this is how things are. Uma uzamile ukwenza into yakho yangenzeka. Angizwa ngithini? Uyagula. Waya la oye khona. Wamislidwa. Watshelwa amanga. Wenza ke ngoba ungazi. Wenza. Ebese kwahamba isikhathi waqala wavakashelwa abakini. Kwahamba isikhathi qala bavela abakini. Wabona ukuthi okay isibhemile le ndaba. Lento bengiyenza kahle akusiyiyo. Lo yasisi lo yabhuti lo abengenzisa lento akusiyiyo. Asikho isidingo sokusilwe nabo. Vele bakwi secret society, vele bakwi lento zami. Laphayana laba bantu bayafisa ukwazi into yokukhanya. Banesifiso sokuthi ngabe khona umuntu mhlawumbe ungabatshela into ngephandle igolo lelo into engeke iziyenzeke leyo. Umuntu nomuntu akahamba uze emsamo wakho. Emsamo wakhe. Yayizwa leyo nto? Mina ngeke ukhulume nami. Ngisho ngafa manje ngeke ukhulume nami khohle mfana. Ngeke. Sinohide labantu abangeke bayivume leyo nto. Yayizwa leyo nto? Nami ngeke ngikhulume nawe ngingenaphi. I don't care. Lento illusion ecreatewayo ukuthi uzotshontsha amandla lo inani. This shit is bullshit. It's reversible. Ukanjani ulapha emsamo wakho. That is the reason why uhlala ungizwa ngithi mina hamba ubuza kini. Angiyena mina wakini. Angisoze ngaba yini. Ngalokho uzo manje ngikhuluma wenze njani. I don't give a fuck. I don't care. Buza kini. That is why I'm rude. That is why I'm fucking robust. That is why I'm straight ngalokho. Ngoba ngiyena wakini. Angisiyena wakini mina. Mina akekho umuntu engimlamayo mina igolo lelo. Kekho. No one tells me. No one fucking tells me what to do. Ingqusa leyo. Go ubuze kini. Mina ngisiyena wakini. Soze ngabe wakini. Abakini kumele bakwazi ukukusiza. Wenduku, hayi induku emkhulu. Hayi induku mina nganikhiphela induku enje manje today. Mangithanda futhi ngiyenze 150 cheap price to piss off the secret society. Anginqeni mina madoda ngisabe nonke and you know it. So you've been fucked up. Hamba yini. Uye kumtsinzi wokuyimilela. Khanyise lapho. Into efunayo isibusiso. Isibusiso. Kwenze lokho wazi ukwenza. Thank me later. The fight is on. Watch me start to post a hell of a lot of people that you've never seen before. I also have a nation following me. Danko.